Hi everybody, this is Sensational Senzi. Welcome to Bukulu Space. Today's videos are all about soulful jams. Please make sure to hit that notification button and please like, comment and subscribe to our channel. Enjoy! Ngathi sengiyabona malume bakho beze ekhaya kithi bethi bezongilanda bethi bezongilobola bafuna ngizohlala nawe muntu wami ngathi sengiyabona malume bakho beze ekhaya kithi bethi bezongilanda bethi bezongilobola bafuna ngizohlala nawe sithandwa sami ngiyathandaza sibe ndawonye ngiyathandaza singahlukani sibe isibonelo esihle sothando sibe isibonelo esihle sothando abantu abasakholwa ukuthi ukhona uthando lujena kodwa mina nawe dali sobabonisa bonke abantu abasakholwa ukuthi ukhona uthando lujena kodwa mina nawe dali sobabonisa bonke abantu abasakholwa ukuthi ukhona uthando lujena kodwa mina nawe baby sobabonisa bonke